Sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodole umfana udaba ke niyalwazi ngane zakwethu mhlambe before nje ngizodlulela kokunye ngicela ukuqala ngixolisa kuma commanders nakubona bonke abantu ade bengazi ukuthi ngiye ngadlulelwa umfowethu emhlabeni ngoba ngiyazi ukuthi bebezobe bekhona lapha emdletsheni ukuzosiduduza kodwa ke kuye kwaba nezizathu ezenza ukuthi le ndaba ngingayifaki ku social media ngezizathu ezithizeke ningixolele ngani zakwethu hayi ngoba bengifuna ningezi kodwa kube nezizathu baye baqhamuka ke amanye amakhomanda engingawazi ukuthi bezwe ngobani eyi ukuqhamuka kwawo kuvele kwaba nomthwalo engiwuzwe wehle emahlombe ami. Ngangingazi ukuthi uma kuthiwa hamba mntanami abafowenu uyobathola phambili kukhulunywa ngento enje. Yeyi ngane zakwethu ibikhona lapha i-provincial detachment yaKwaZulu Natal ebiholwa ubaba uReggie Ngcobo. Ngane zakwethu sibonge kakhulu enikwenzile nje. Isandla sedlula ikhanda ukufika kwenu kube kukhulu kakhulu. Kube khona i-UBM umkhonto wesizwe business movement osomabhizinisi bomkhonto. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu ukuthi nje nizinikele nihambe nize nifike nginganazi nokuthi benizwe ngobani ukuthi ngedlulelwe umfowethu. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Kuzoba khona lapha i-National Assembly ibikhona nayo imelwe uKhayelihle Madlala. Ngibonge kakhulu ku-National Assembly ukuthi ibe khona. Ngizizwe ngimkhulu ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Kube khona ama-regional representative. Ngane zakwethu angeke nginibale nonke, ngibonge kakhulu kakhulu kakhulu. Kube khona lapha ubaba Baloyi owu head of election yebo ku national ube khona naye. Ngithokoze kakhulu kakhulu, angazi ukuthi ngingabonga ngithini. Ibe khona i-National High Command laphana bebekhona bonke. Kube khona ama-TikTokers, ama-TikTokers onke. Ngiyabonga ngane zakwethu, uNkulunkulu anibusise nonke. Ade bekhona nade bengekho, ngoba ade bengekho bebengekho ngokuthi bebengazi nani nginganazi ukuthi nizwe ngobani ingane zakwethu. Nginibone nje nami senitheleka. Bese ngibonga kakhulu lapha kwi-regional yaseMsinga. Ngibonge kakhulu nje ukungikhombisa ukuthi niyangazi futhi niyangithanda. Bengiyitshela ukuthi mina ningazi ukuthi ngiwaseMsinga. Indlela eniqhamuke ngayo ngathi ho, kanti eMsinga bayangazi. Ngibonge kakhulu. Ibikhona i-regional yakhona ebiholwa usihlalo wakhona ubaba uNgcobo. Ngibonge kakhulu, ngibonge kakhulu ngane zakwethu. Angazi ukuthi ngingabonga ngithini. Ngingakhohlwa ukuthi ngibonge kakhulu lapha ubaba uConvene Willis Mchunu oye wangifonela wangitshela ukuthi hey mfana wami, siyeza ukuthi indaba zimi kanjani lapho, hey kuyale kuyale. Ngiyabonga kakhulu. Wangishayela nomama uBusisiwe Mkhwebane. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Baningi kahle kahle abangishayelile ingcingo engingeke ngisabakhumbula iningi labo, kodwa bangishayelile ingcingo bengiduduza, bedlulisa amazwi enduduzo. Kade sebezwile ukuthi konakele lapha emdletsheni, konakele. Sibonge kakhulu kibo bonke abantu abathe baqhamuka lapha emdletsheni ukuzosifihlisa ithambo likababa. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu, isandla sedlula ikhanda. Ngingakhohlwa ukubonga okukhulu awu kubaba uNxamalala, umsholozi, umhlanganyela, ugedle ihlekisa, ngoba ukube akazange wasivulela ikhaya ngabe konke okwenzekile akuzange kuba khona. Ngiyabonga kakhulu Nxamalala, uNkulunkulu asilondolozele wena, akubeke nje baba. Kusekuningi esisadinga ukubona kuwe. Engikubonile uthele kumkhonto wesizwe ekhaya kungenxa yakho Msholozi. Bebefike nje egameni lakho bezothi umsholozi usethe. Ngiyabonga kakhulu kuleyo ndawo ngane zakwethu. Ngiswela imilomo ezinkulungwane ukunibonga into eniyenzile emdletsheni. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu kuphela ozokwazi ukunibonga ngendlela enizokweneliseka ngayo. Mina owami umlomo ngubona umncane kakhulu uma ngizonibonga nje uwodwa lo mlomo. Ngiyabonga kakhulu, konke kuhambe kahle, safihla kahle. Ngiyabonga abaningi kakhulu engingababala ngani zakwethu, kungaqhamuka ozothi hawu thina ushiyile kwanjani. Cha, ngibonge nje wonke ama ground forces ade khona lapha ekhaya. Angazi ukuthi ngibonge ngithini. Isandla sedlula ikhanda ngani zakwethu, sedlula ikhanda isandla. uNkulunkulu yena ozonibonga enikwenzile nje kimi nenikwenzile emndenini wasekhaya. Wabonga wanconcoza umndeni wasekhaya, wathi asikaze sibone into enje. Siyabonga kakhulu amalungu omphakathi, omakhelwane, indlela nje abaseseke ngayo. Siyabonga kakhulu kakhulu kakhulu. Eyi, siyabonga.